Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona le channel ehamba phambili, uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu, njengoba sike sanibikela-ke laphana ukuthi-ke izolo iphephandaba-ke Isolezwe lihlongoza-ke ukuveza-ke udaba-ke laphana-ke luka Big Zulu-ke, lapho khona agonyuluka khona-ke amaqiniso-ke ngengoma-ke edla umhlanganiso kulezi zinsuku, iParis. Udaba-ke oluvelile laphana-ke ephepheni, uBig Zulu uveze okushaqisayo ngeParis nokungalubhadi kukaLwandlunkulu eMdlentsheni ngomcimbi ekade ukhona ngoMgqibelo-ke laphana wey'ngane zakwethu. Uveze ukuthi-ke uBig Zulu-ke laphana uMthandeni-ke akazange akhiphe ngisho indibilishi-ke yesenti ngale ngoma-ke kalwa-ke laphana wey'ngane zakwethu. UBig Zulu siyazi ukuthi-ke ungumphathi-ke kalwa ulwa osebenza ngaphansi-ke kweNkabi Record, okuyinkampani-ke ephethwe uyena-ke uBig Zulu-ke laphana wey'ngane zakwethu. Ukuveze kwakuningi-ke laphana nje wey'ngane zakwethu, sizokukhela phezulu nje ngoba kuningi-ke laphana akuvezile. Uveze nokuthi-ke laphana akubanga khona-ke ukuxhumana kahle-ke kwegcokama elisha-ke naye ulwa wey'ngane zakwethu, yikho-ke okube zinkinga-ke laphana ukuthi ulwa angaphumeleli-ke laphana emdlalweni. Kodwa lokhu-ke ubekwakukhuluma-ke laphana-ke nasevidweni-ke laphana ulwa le etrendayo-ke njengamanje. Uqhubeke uBig Zulu-ke laphana wathi lento beyingekho mayelana nemali kuphela, bekumele kuxoxiswane njengoba-ke bayazi ukuthi-ke njengamaciko baye baxoxisane-ke laphana wey'ngane zakwethu ngamafeva, kuye kubhekwe ukuthi-ke iciko libhizi kangakanani. Lo mcimbi-ke lo wey'ngane zakwethu kube sekuvezwa ukuthi buhanjelwe-ke ziyinkakha-ke ey'nkulu-ke laphana zomculo ohlukahlukene, abe-gospel, bakamaskandi, ojayiva-ke kanye-ke nabo Thina Zungu-ke. Baningi-ke abavelile-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa-ke ukuze uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba.